Sanibonani, naku umbuzo engiwutholayo. Babuzungu, mina sengimdala, angisakwazi ukuhlala ngibheke iscreen all the time, amehlo ayakhathala mntanami. Mina ngisebenza construction worker, ngisebenza njengothisha noma ngisebenza e-restaurant. Angisakhona ukuhlala ngibheke ifone ngoba ngisuke ngisemsebenzini, noma angikwazi ukuhlala ngibheke ifone ngoba ngisuke ngisemsebenzini. Khululeka, i-XM app entsha ikunikeze i-chance yokuthi nawe ungatrader noma ifoni ongayibhekanga. Kuzwakala njengephupha, angithi iqiniso. Sinento esibiza ukuthiwa yini i-price alert. I-price alert siyenza kanjani i-price alert? Khumbulani, kuzomela at least ube nezindawo ozaziyo ukuthi imakethe mayifika la okusho ukuthi ngiyathenga, imakethe mayifika la okusho ukuthi ngiyathengisa. Angithi so sizokwenza kanjani lokho ukuze sikwazi ukuthola ama-price alert? Asiye ku-chat lethu. Kulungileke, sizothatha i-BTC USD ngoba iyona evulile namhlanje. Angithi masifika kuyona sifuna ukuyo-activate nali button lethu leliya lika-alert. Alibona nali button la ngithinta khona phezu kwalo, nalo ibutton lethu le-alert libukeka njengewashi. Good, asambeke siye ku-BTC USD, asingene kwi-chart lethu. Sesingenile kwi-chart lethu, sifuna ukuthola ama-price we-alert. Okay, njengoba sesise-chartini lethu siyamshintsha u-1M siya ku-daily time frame. Masifika ku-daily time frame niyalwazi udaba. Alright, athi sibone ukuthi imakethe yenze njani, ihambe kanjani imakethe izolo kuze kube namhlanje. Athi sibone. Okay, siyangena la sofaka ama-horizontal line wethu ekhandleleni lanini la izolo nangu high wethu. Right, nangu low closing opening price wethu, and then nangu ya closing price wethu, and then nangu ya low price wethu. Okay, so now already sesiyabona ukuthi imakethe ishona kuphi, ishona phansi okusuku lwanamhlanje. Okay, so uma usebenzisa iFibonacci uzokhumbula ukuthi sizoyifaka kuphi, kuyi-low ne-high yekhandlela okuyilona eliphethe ini i-price. I-price yethu njani? Isese bullish okwamanje. Angithi alright, asikho lapho, sikuma-alert. So nathi indaba yethu kwi-alert yethu sifuna ukuyifaka phela. Alright, sesinawo ke lamazona ayi-4. Angithi sifuna ukwenza njani manje? Ucreate i-alert. Okay, my suggestion la ukuthi uma uzofuna ukufaka i-alert yakho, at least idlulisa kancane, ubheke njengala ngithi i-price iza phansi la, so asazi noma izoza kule loya lekhandlela. Konke lokho kuyo depend ukuthi analysis yakho ihamba kanjani. So singadlula kancane sithi uma sifika ku 11497.08 i-price izobe isidlulile below i-low yekhandlela la previous day. Therefore we can expect market ukuthi iyehle iye phansi ize ku low yaleli khandlela leliya elikhulu eli-green. Okay, so but ekseni ubuzokwazi ukuyibeka i-alert yakho ku 1158.25.08 ukuthi uma ngabe idlula below that siyazi ukuthi sizobe sitrader siya phansi. But for this time sofaka ama-alert awu-2 kuphela. Angithi sofaka ama-alert awu-2 kuphela. If sitrader above 1158.2508 sobe senza njani? Siyathenga. And then my jumper 11496.708 senza njani? Siyathengisa. Asambe ke siyofaka ini ama-prices wethu kuma-alert. Angithi so sesizophuma ke la siyavala ngoba sesinawo ama-alert wabhalile phansi and all that. Angithi asayidingi i-chart njengamanje, sesidinga ini? I-alert. So sesiyahamba ke la sithi qum ewashini lethu, yabo le eyesell sifuna ukufaka le yesell iqala. So sizoclicka lapha ya ku sell, sithe ubani iprice yakhona u114, asitype 11, asidelete le 11497.08. Alright, so sesinayo i-alert yethu ka sell, sinayo iprice esithi ke
set price alert sesiyozwa ngemessage mayingena nayi yazivumela nayo isithumela imessage yabona ukuthi sesiyisethile. Okay, sesifuna manje ukuyosetha eka buy. All right, sihambe sosetha eka buy. Nathi alithi yethu siyangena kuyo, and then sesithe ubani 11 asisusele 11 5825.35. okay, siyayisetha iprice alert yethu. Khumbula ke guys, lokhu ungakwenza noma ngayiphi time frame. Analyzer ngedaily uzosebenzisa ama zone wakho waku daily time frame. Ma analyzer nge4 hours same thing applies. Ma usebenzisa i1 hour same thing applies. Yabona lo nto leyo. So ama alerts uzowafaka kule chart o analyzer ngayo. That is very important to remember, because the chart o analyzer ngayo iyona ekunikeza your external structure. Then ama trades wakho athatha kuphi ku smaller time frame based ukuthi I movement ye smaller time frame ikunikeza in. So that is just something engifuna ukuthi uhlale uyikhumbula. Okay, but ke ungakhathazeki ngoba wena you've been trained, you know exactly what is happening. Uma ungatrainwanga yenza sure ukuthi uthatha inamba yami ku TikTok page yami, nakhona ngisese ubongani Zungu official 1, then bese ungithumela imessage okuningi siyoqeda khona lapha ya, noma uchecke ivideo ethi how to register for XM trading account inama instruction, noma uthathe ivideo ethi how to create additional account nayo inama instruction. Izokusiza kakhulu ukuthi ukwazi ukuxhumana nami ngendlela ekahle. Okay, so siwadelete kanjani ama price alert wethu? Ukuze siwadelete sesiya kuphi, siyongena kuphi under ama trades. Angithi yabo open orders akho lutho, pending orders akho lutho, then bese siya kuphi nanka ama price alert wethu guys. Now iyakutshela ukuthi price alert yakho ihamba kanjani, then bese uthi wena delete, usungayidelete mawufuna ukuyidelete or ungayi-edita mawufuna ukuyi-edita. Ngithi yabo, so iyakuvumela. Kodwa mawufuna ukuyidelete uzovela uthi press price alert delete usothi confirm. Hayi ke lapho kusuqedile usuyidelethile. Nale mawungayifuni uzosho ukuthi delete price alert, usuyayidelete, it's confirmed, then akunalutho ke ezokureminder. Angithi happy setting price alerts.